Ta na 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 na. Ta na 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 na. Le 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 le. Ah no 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 no. Ta na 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 na. La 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 la.
Ngibonga uNkulunkulu ukuthi angisize ngikwazi ukuvuka nani ize ngizohlanganyela nabazalwane la behlanganyela khona. Ngibingelela amanzi amancane. Haleluya. Asekhona endlini ngibingelela iNiniva umuzi waseNiniva esingawo la kahle kahle. Siyabonga kakhulu kwebazalwane. Ashwethu wayesiphethe wayethi akudlalelwe emathuneni la kugcotshwa khona abantu. Amen. Sizoshaya ikhindi. Sizokwenza nje ukuthi sisheshe bazalwane sisheshe sami ngoba siyaqala futhi sifuna ukuba late. Amen. Ngicela ukuthi sicule njengoma emnandi baba uNzemakwe. Emva kwaloko bese siyakhulekani sonke bazalwane. Amen. Usimakateke baba uyingcwele uyingcwele baba uyingcwele Bema
bazalwane muzi noma mndeni wakaSithole, mndeni wakaTshani nehlobo esondelene nabo. Siyabonga kakhulu bazalwane. Manje sengikhohlwe ibuko bazalwane, hayi ngoba ngakuzokufunda. Ngizocela umfundisi, ngiyabona isithunywa sabo vele sisebenza kanje. Wavele umuntu wabo. Amen. Ayibonge Nkosi. Uzongifundela umfundisi wami waseNewcastle uMabaso. Amen. Hallelujah. Amen. Sizofunda incwadi kaGenesis isahluko 35, sizofunda uverse 19 no 20. Amen. Ufunde kanje u19. Wafa uRaheli wembelwa ngasendleleni eFrati eliBethlehem. uJakobe wamisa insika ethuneni lakhe. Insika yethuna likaRaheli kuze kube namuhla. Amen. Siyabonga ke bazalwane. Incwadi ikhuluma ngoRaheli. Amen. Wafa wambelwa eceleni kwendlela. Sibonge. Siyabonga. Angithi uyabona itshe leli. Yebo. Liyisikhumbuzo. Amen. Liyosiza ngisho namba abasizukulwane siyasibona. Bathi ugogo wakhe. Amen. Wabekwa kuphi. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, siyawubonga kakhulu umndeni ukuthi uhlangane wenza itshe ngoba masibheka la kukhona kubonakalayo ukuthi abasoze balibone itshe ngapha. Ngiyabona. So labo bantu bayalahleka labo bantu. Uyayibona indaba? Ngoba ingane zifuna ukubuza ugogo washonaphi. Azazi. Ngicela abazalwane oyedwa womndeni obeqokiwe ezazosivulela nanti indwangu. Asivulele nanti itshe. Bese ukuthi mhlambe omunye noma the very same person asifundele. Singahlali kakhulu bazalwane. Amen. Siyabonga abazalwane, indwangu seyivulekile. Sesicela Imbone oka Jehova inkosi angaze ngimbone angaze ngimbone
Sofana na Siyabonga abazalwane. Ake siceleke okhetha umndeni lapha kaSithola ukuthi ubonge. Emva kwalokho siyocela isibusiso ngoba kwethu unquma le Newcastle. Ameni bazalwane. Siyabonga kakhulu sewumndeni kagogo, abantwana bakagogo, ibandla likagogo besuka endaweni ezahlukahlukene ngokuvunyelwa uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu umdala wezinsuku ukuthi asigcine kuze kube manje. Siyabonga kakhulu noma sawuqhubeka nenkonzo kagogo, uNkulunkulu asenze kahle, asikhumbule ukudlula omunye kodwa samukele ukuthi njengamanje siyacelebrate impilo yakhe, siyajabula akakhulula kodwa-ke siyathemba ukuthi uzosithwala. Ngiyabonga kakhulu abantwana basekhaya, izingane zasekhaya, siyathandana siqhubeke Baba wethu ongcwele athi Davide umenze kahle uyakhunjula emhlabeni nasemazulwini. Siyabonga uNkulunkulu uthe wadala labantwana abamkhulu ugogo wakho. Kusho ukuthi wenze kahle sengathi amukeleke nasedalweni nasezulwini. Konke lokhu sicela ngamandla akho vele ukuze kuphathe. Amen. Esoni yameni yameni yami. Esoni yameni yameni yami. Esoni yameni yameni yami. Esoni yameni yameni yami. Amen.
amen, amen. Suni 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 amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
kwaMkhize. Ngijutshela noma ngicele ukuthi ngime lapha phambi kwabazalwane. Bandle lihle likaNkulunkulu. Ngiyalibingelela nonke ngegama likaJesu. Sizoqala ubuholi bonke Nkosi yesonto baba wethu emashinini. Siyabonga kakhulu umkhulu ukuba khona kwakho amabhishophi onke. Sibingelela bamanyoni engekho phakathi kwethu. Siyambingelela la sicela uNkulunkulu ngaye ukuthi aphinde futhi siboleke yena. Amen bazalwane. Omengameli bonke, abefundisi bonke, abavangeli nabashimayeli bonke, iphaneli nobhala yonke egameni likaJesu sibingelele gogo wethu senior bishop mama Mashinini phezulu eMpumalanga. Siyabingelela gogo mama Nyoni, siyabingelela ubuholikazi bonke egameni likaJesu eMpumalanga eGauteng Swaziland mayikhona eKZN yonke egameni likaJesu. Uma esekhona mama wethu uHlongwa siyabingelela necabinet yakho yonke yomama noma ikomiti lomama lonke. Bese sibingelela iyouth yonke baba wethu uMabasa siyabingelela ekhaya labantu abasha kubona bonke egameni likaJesu. Izigi ziyezwakala abazalwane noma sihlezi emakhaya noma silele kuphi la sihlala khona ezibhedlela, kodwa siyabona komabonakude abahendi ukuthi abantu abasha bayanyakaza bayiraise ibhaba bazalwane. Ngicela nibashayele izandleni. Siyabonga kakhulu bazalwane babasa ne-leadership yonke yabantu abasha ama-committee onke kuma-regions onke Lowveld, Phesheya koThambo, Swaziland, KZN, Gauteng, Pretoria, Botswana. Siyababingelela bonke abazalwane. Ngiyanibingelela zikhove ezinhle zikaNkulunkulu. Amen bazalwane. Sisenkonzweni-ke bazalwane njengokusho kwey'memo noma iy'memezelo enkonzweni kagogo bazalwane. La ngimi khona kufanele kahle ngimi nobhala noma nomphathi wohlelo weNineva. Siyazi ukuthi umama wethu uManosi esimazi kuManu, umama wethu uTshani sinomagumende wakasitholo omakoti wakubo bukaMano bazalwane esikhonza nabo ngapha ekuphileni, kodwa ugogo siyazi ukuthi ene ubephethwe eNewcastle nabo bamabasa yize samncane ngithuke bazalwane ngikhohle ngithi lakhi kanti umfundisi bazalwane. Amen bazalwane. Ngikukhumbuza mama yenu baba uMeyi. Amen bazalwane. Ubaba umzala yonke. Siyabonga bazalwane. Ugogo ubephethwe ilwa baba ephethwe umkhokheli umama wethu uMabasa. Siyabonga kakhulu ukuba senkonzweni bonke abazalwane abakhona abangakhona eGoveni amabandla onke izihlobo zonke nabangani egameni likaJesu bazalwane siyanibingelela. Sicela nje protection kaNkulunkulu kubona bonke abazalwane abasesendleleni ukuthi uNkulunkulu abaholi baze bafike. Siyaxolisa-ke bazalwane kulate kakhulu kanti kufuneka inkonzo yenziwe yonke ize iphele bazalwane. Unfortunately ngaphandle ukuthi ngicela imvume emndenini la kwi-program ngizoyimanuva nje bese ngiyimanipulator futhi ngamanye amazwi khona engahle ngibakhansele ngeze ngibamba nemali ngathi angishonke. Amen bazalwane. Uma kula kuyenzeka ukuthi kube la bese kuba khona mhlawumbe hayi ngoba engcono bese kuba khona ongekho la ekufanele naye simfake. Amen bazalwane ukuze ibandla kaNkulunkulu limeleleke lonke. Hallelujah. Sizongena ke bazalwane enkonzweni uma nje sizongena enkonzweni umfowethu uDlamini ukhaya bengizocela abantu abasha ukuthi enembatho ukusondelela kancane bazalwane ukuze laba bafike kamuva bangafike bane overpower babe ngaphambili kanti bafike kamuva. So bengicela nje nisondele ekakhulukazi abahlabeleli i-audio yakho mkhulu baba uDlamini uzothi masibulele kuYesu ngoba wasifela. Mengameli wami baba wethu uNtanzi uzosifaka umbhedesho waseGoveni usibhedeshele moli uma siqeda lapha ekubhedesheni ubaba wethu umengameli uNgidi ekuphileni uzobe esesikhulekela. Amen bazalwane.
Ngizocela esisondele bazalwane uDlamini ngoba uyahlabela akazuba seback bazalwane uzoba seduze sihlabelele ngathi siyaqala and masifaka inkonzo siyasukuma ongenayo ongakangena uzoma phandle. Amen. Siyabonga bazalwane ngehubo lethu incwadi amahubo 87 siqale ngesuku lokuqala sigcine ngesimo esikhombisa ifundile kanje nezingcwele uJehova wathanda amasanga sesiwe ngaphezu zonke izindaba kaJakobe okudumisekayo ushayela ngowemuzi kaThixo ngiyabala uRahabi noBhabhele kulabo abangaziyo
yebo iFilistiya neThire neKhusha azalwa khona kuyakuthiwa ngesiyoni lona lo wazalwa khona phezulu konke uyaqinisa mhla uJehova lo bezizwe uyakubaza ukuthi lona lo wazalwa khona abahubayo nabasina abathi imithombo yamakibo amen siyabhedesha kuso isivumo sethu uma omubi ebuye kimi bakhe abenzileyo ezokulungileyo kufaneleyo sindisa umphefumulo wakhe ukuba ngiyazazi isiphambeko zami isono sami siphambi kwami njalo sithelisa ubuso bakhe ezonenza umhlangu lonke amacalana imhlatshelo kaNkulunkulu ingoye waphukile ihliziyo edabukile uNkulunkulu akayikuyidela nikhebhule izinhliziyo zenu kungabi izingubo zenu nibuyele kuJehova uNkulunkulu wenu ngokuba unesihe unesawo ephuza ukuthukuthela uvame isawo uyazisona ngobubi okwenkosi uNkulunkulu wethu isihle nokuthethelela ngoba sihlubukile kuyasilekelanga izikaJehova ukhambe emthethweni ayibike phambi kwethu ngiyale Jehova ungabi ngolakalo wakho ufuna unciphise phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele ngiyakusuka ngibaba ngithi kuye baba ngonile ezulwini nasemehlweni akho angisafanele ukubizwa ngendodana yakho ungangeni ekwahluleleni incebo yakho ngokuba kulungile kubo bonke abakhona uma sithi asinaso isono siyasikhohlisa iqiniso alikho kuthina uma sizivuma izono zethu uthembekile uNkulunkulu ukuba sihlambulule ukho konke ukulunga bathandekayo abangcwele imbali yasiyala endaweni ngezindawo ukuba masivume izono zethu eziningi nokubonakala kwethu okuningi nokuba singazenzisi sisifihle ebusweni kaNkulunkulu somandla umdalo wethu kodwa masivume ngenhliziyo ethobekileyo nephansi nekhalayo nelalelayo ukuze sithole ukuthilawaza izono zethu ngabo ubele bakhe nesawungena kuphela ngakho ngiyanxusa nemikhona lapha endlini kuba ngimphelelezele ngenhliziyo emhlophe nithi zama amen amen sadumela nezindlela zakho sinjengezinto ezidumileyo soningi ngokulandela amacebo nezifiso zezinhliziyo zethu soningi kuyo imithetho yakhe engcwele siyekile ukwenza izinto ebesifanele ukuzenza senza lezo zinto ebesingafanele ukuzenza akukho ukuphila kithi kodwa wena Nkosi sihawukela thina bona abatshizayo zindawukile babekezelele uNkulunkulu labo abavula iziphosiso zabo philisa abaphendukayo njengokwethembisa kwakho okwashumela ebantwini ngoKristu Jesu inkosi yethu
size sithi uwe Baba onomholi ophezu konke uze usiphe ukuba ngenxa yakhe sihlale ngenhlalo ehlanzekileyo nephumileyo ukuze kudunyiswe igama lakhe. Amen. Nkosi siyathandaza khulula abantu bakho ezonweni zabo size sithi ngabo umele bakho sisindiswe ezintanjeni zalezo zinto esizenzileyo ngobuthakathaka bethu kwenzele ubaba wethu osezulwini ngenxa yakho Jesu Kristu inkosi yethu Jesu nomsindisi wethu udumisekayo. Amen. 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 Baba siyabonga uNkulunkulu engcwele, siyabonga uNkulunkulu ngale mini yentambama uNkulunkulu. Sihlangene ngalesi sikhathi kule nkonzo Nkosi eqalweni kwenkosi ezophinde iphethwe. uNkulunkulu siyabonga, sibonga uNkulunkulu uNkulunkulu nomhlaba usilondile Nkosi sisuka ngendawo ngendawo sizokwenza le nkonzo. uNkulunkulu engcwele siyabonga imali uNkulunkulu engcwele Nkosi. Kwelakhe igama elinamandla Nkosi othi Nkosi abaphephekayo Nkosi engcwele bafana njengentaba yasezulwini engasebenzanga ngaso. uNkulunkulu siyakhuleka emini yantambama sithi nathi ibandla lapha uNkulunkulu iba nathi uNkulunkulu kuthi konke Baba sizokwenza uNkulunkulu kuseyifisweni zethu nekuseyifisweni zebandla uNkulunkulu sikwenze uNkulunkulu ngokuhlanganyelana sibe moya uNkulunkulu sibekele uNkulunkulu welakhe igama. Siyazi uNkulunkulu engcwele masenza ngokwethu uNkulunkulu wena ongeke singakubizana kufanelezeleze. Siyakhuleka uNkulunkulu sikhulekela Nkosi umndeni uthi konke Nkosi okwenzile uzofika isigaba ukhumbule umoyekazi uNkulunkulu labathathe khona nabo konke Nkosi abakufisayo nenhliziyweni zabo nasebekushilo nabangasho uNkulunkulu siyabafisela Nkosi engcwele konke uNkulunkulu kuhambe kahle ngegama kaJesu Kristu waseNazaretha namanje naphakade. Amen.
Oh
abasholi batabami yizwa ngapha angazi noma ingoba kwenza ukuthi umnikazi umuntu owenzela le nkonzo usasa yizwa ngapha athi hayi athe kuba ngapha bazalwane siyabonga bazalwane kakhulu siyabonga abantwana bami sisempozweni ke bazalwane ngaphambi basenze konke sizocela ubaba wethu uBishop uNgcobo uTG azosemukelela abazalwane nje mholi asimsukumise ngengoma nje emnandi emfishane